upresident nje uRamaphosa maye sazokhuluma ngokuthi uvikela abantu bokufika kithi ukuthi okanye thina siqhele kubo okanye baqhubeke nokuhlala eSouth Africa. Cha, akuke siyokwemukela kuye. Nani ninabaholi noma ningakhuluma nikhale nithini zonke izinto enikhulumayo nigxeka nenzani. Cha, thina siphumile kini. Ayisekho nje into esingathi sibambisene nani ngoba nina inina enenze yonke into yokungethembeki kithi thina abahlali base-South Africa. Namanje nisakhombisa khona ukungethembeki ngoba nisakhombisa khona ukuba ngondlovu kayiphikiswa. Ungathi lapha enihleli khona ezikhundleni lapha phezulu nibekile anibekwanga ngabahlali base-South Africa. Inkinga yenu yikungakwazi ukucabanga ukuthi konje nathi nisicabangela ukuthi siyafana nani. Siyalingana siyashiyana ngayo yonke nangeminyaka yonke into. Nikhuluma nabantu abanomqondo ofana nowenu. Noma nibona ukuthi ukuthatha kwethu isikhathi eside singaphakami singenzi lento esiyiyo ukuthi nase nitshela ukuthi cishe olimqondo yethu ikhubazekile ngoba nenza into yokusikhohlisa isikhathi eside singaphikisani nayo. Cha, lapha ke siyanikhombisa manje ukuthi cha, hayi besingahleli ngobulima, besihleli ngoba sihlonipha futhi sibekezela ngoba namanje nakho sisabekezelela abantu bokufika. Sijika nabo lokhu sibancenga ukuthi bahambe. Nina nifuna ukugibeza yonke into engamanga ukuthi sesenze ini silwisana nabantu bokufika senza ini. Asikalwisani nabantu bokufika thina. Kuphela lokhu senze kwenziwa amamashi kukhulunywa ngisho einkundleni zokuxhumana sibatshela ukuthi abahambe ngoba benza ukungcola kithi eSouth Africa. Basibulalela ngisho iy'ngane namanje babhizi ngazo bayidlisa opoison, izinto ey'nopoison. Benza yonke imikhuba bayidlisa iwunga, benza yonke into engasile. Manje-ke yiyo yonke lento thina esilwisana nayo ukuthi abantu bokufika sisakwazi ukuthi singahlalisana nabo. Nina-ke manje nizositshela ukuthi cha, abantu bokufika kumele baqhubeke bahlale nathi. Cha, bayohlala nani lapha enihleli khona, hayi lapha thina esihleli khona ngoba thina siyababonga, sisafuni lutho oluhlanganisa nabo. Njengamanje sibakhiphile ey'nhliziyweni zethu sithi sinafu. Ayokhuluma kupresident cha, esiyokwemukela ilokhu ma ethi bayahamba kusasa oliviki lonke uzobe sebaqoqisa ukuthi bahambe. Abize atshele opresident babo ukuthi babalande. Yilokho